Siyabingelela ekhaya leKhubalo nje. UNcwasana, Dyambe noZondi noMagayi. Leli Zondi icishamlilo leli. Njalo Ndosi. Lona impela icishamlilo. Leli icishamlilo leli. Yilona leli cishamlilo. Njengoba kuthiwa cishamlilo nje, shuthi liyagquma, uyalifaka kwentelezi yakho. Uyachatha ngalo uma unenkinga yeqolo, ufake nabongoduza, umlunge, odlutshane, neshongwe. yes. Then kukhona neshongwe Magayi uqinisile. Bese Zondi, nangu omunye umuthi la. Engifisa ukuthi uMagayi asivezele wona. Nangu lo muthi. Bese ey'nyaweni zakho nje. Onzima, Zondi. Ize ngala. Nangu. Lo muthi lo Magayi ungachaza kushona ilanga ngalo muthi lo Magayi. Lo umphenduli omncane lo. Kusho ukuthi nawo ungawufaka umuntu uma kuthiwa unelumbo. Ilumbo yini Magayi? Mhlawumbe ubuzama ukuchaza nje ngelumbo ukuthi yini ilumbo? Umphenduli omncane. Ilumbo basuke bekucuphile. Ilumbo ugacelile. Kuyenzeka uthole ukuthi yinto yeqisiwe futhi. Nali ilabatheka okanye ikomfe. Mawunani uneyilonda. Usho ukuthi le nduku esiyiphethe la ziyahambisana ziyikhombo Zondi. Ngicela Zondi uzongivezela okugcina. Ngifuna ukukhuluma nje ngale yitaringi kuphela. Yabo Magayi. Xoxa nje ngale yitaringi zodwa vo ezinzima ezimvuselela umuntu. Ezizodwa nje vo ukuthi lana noma kuthiwa unaleso sifo kuthiwa sesihlule ngisho udokotela lana hayi lana sidlali la. Uhlehle umngcwabo. La siphethe umathanjana lana. Mathanjana. Noma ngathiwa unenkinga engakanani unesifo samathambo akanye unomdlavuza unenkinga yezinso. Le nduku nje mhlawumbe singakho siwu-4 esiyibaleni. Sithe umphendulo omncane kwayikomfe ilabatheka kwayicishamlilo. Kwase kuba umathanjana lo. Kusho ukuthi nawo umathanjana ungawufaka kwimithi yani yokuphuza akanye yokuchatha. Uma ufuna ukwenzani ukuvuselela imizwa yakho kanye kunemithambo eblockile igazi lakho kanye alisa-circulate. Uthatha wona umathanjana lo uhlanganise nabocishamlilo nabo labatheka. Unomzimba omubi ngaphakathi akanye amathumbu wakho anani aneyilonda Magayi. Uthole ukuthi omunye umuntu unama-ulcer. Ama-ulcer akuholele ekuthinini uze ube nani nomhlume. So nawo umhlume le nduku ngeke uze uyishiye emthini yani yokuphuza Zondi. Ngicabanga ukuthi icacile khona engakuchaza Magayi. Hayi asiyibambe lawa namhlanje Zondi kodwa nje ile nduku nje lezi saqhubeka samba zo4 le nduku ngeke ugule la noma sowuthanda unesiso esigcwala umoya. Thatha le nduku uthatha icishamlilo nalezi ibalini uchathe ngayo. Unenkinga yani okubangwa idlozi icishamlilo ufake sake sakhuluma ngentombi emhlophe ufake ompathampatha ufake ovimbukhalo. Sakhuluma ngalezo zinduku enjalo ukuthi umuntu obangwa idlozi akanye nemimoya yabantu abadala uyakwazi ukugquma ngalo icishamlilo ufake leyo mithi leyo. Khona la sakhuluma khona Magayi ukuthi kunezinto ezinjalo. Icishamlilo ngisho kuthiwa ufuna ukuchela amathuna asekhaya uyakwazi uthatha wona ufakwe olikhuzana, omkhiwane, omganu, omunge. Imithi leyo okuvuselela abantu abadala makuwukuthi khona othakathayo sofaka nendlabaloyi kancane ufake ovuka hambe uyowachela idlozi liguquke libheke ikhaya. Cela siyibambe la Zondi.